Njengamanje sengithi ake ngibambe nazi intokazi ezimbili sisoka lesidudla captures sokuthatha sikubeka ngakho okwenzakala emcimbini kaMiss ngeubuciko. Angiqale ngizothi nje 1 2 3 uqala ngapha kwingubo ered. Sisiwami masikubingelele siphinde sikwamukele kulo mbukiso wesoka lesidudla captures. Ngelela igama lami akhona Mngadi, finalist yami Miss Authentic KZN 2026. Mana kusegama ubani? Akhona kaMngadi. Akhona Mngadi Mngadi. Okay Mngadi. Okay. Sisiwami igama ubani? Igama lami uThembe ngaButhelezi. Thelezi ushenge ngingelele usokalisi. Yeah. Mhlawumbe uma ungatshela umbukele ekhaya ukuthi yini igama lomcimbi oze ngawo la? Ngize kubuciko finalist khona nama awards. So mina ngingena ama awards. Abanye bayamodela nje kumnandi. Okay kanti awuqalini ngokumodela bese uthola iaward ukuthi umodele kahle? Kuhlukene. Yeah. Kuhlukene. Khona abamodelayo khona bazothuma awards. Okay. Mhlawumbe ake ngize nga sisiwami mhlawumbe ungakuchazele umbukele ekhaya ukuthi uthi sesikuhlukene khona abamodelayo khona abama awards. So mawumodela kuyenzeka ungayitholi awards bese kuthi lo ngakaza modela athole award. Abamodelayo bazobina ama sesh nama crown. Then laba abanye bazongenela ukuthola ama awards kuhlukile akufana. Uqedile kungethola uqedile uyichazile wayibeka obala kuhle bathi kuhle kwempahla yesele ngengande kakhulu. Mhlambe wena nje la ngupho ongathi uzokwenza omodela noma mina ngizele ama awards. Uzele ama awards. So ngokubona kwakho khona ungasuyithola? Yeah, I think wonke umuntu uzobuya naye. Wonke umuntu vele uzobuya naye. So isiphi isizathu esenza ukuthi wonke umuntu abuye neaward? Because kumele wonke umuntu yabo azizwe amukelekile. Yebo, amukelekile. Oh yeah. So mhlawumbe imaphi nje amazwi ongafisa ukwadlulisa kumbukeli ekhaya ozobuka lo mbukiso mayelana nale pageant okuyona namhlanje? Uthi umuntu engayithatheli phansi umuntu if unephupho lisumele iphupho lakho usebenze kanzima. Iphupho alifu umniyazi saphila. Yeah sisiwami. Ngifisa ukuthi wonke umuntu azethembe ngayo yonke indlela ayiyona ngiyabonga. Ngani zakwethu kuningi kakhulu okwenzakala ngaphakathi emcimbini nabo nje ngithe awuthi ngibatomule okwakho ukuthi ulike lapha ipage lesoka lesidudla SA ku Facebook bese ya ku YouTube ufike khona usubscribe lapha soka lesidudla captures.